Yes ba, yes ba. Ngiyabeka la. Imali ekumuntu lesikhuluma ngayo la. Eyami leyo. Lesenza manje yakho kodwa kumuntu obukayo ekhaya ozofika la eclient imali ibhala yes ba ngiyakuzwa ba kunjalo ke so makungabe sikuzobe sekunjalo ke ngiyalivala ke ngiyalivula 1 2 3 Akithi niyabona baba yebo baba Akithi niyabona baba yes mkhulu ngiyavala ke baba yes ba amen siyamboza ke asikhathi into ngidingayo ukuthi nje uthi bagibele bona ibathumele nani nisabona uyangizwa yes ba ukuthi uthi nani alifihlwe lutho there's no tricks ibhokisi kunjalo ke baba kodwa nayi imali iyona mkhulu yebo Sinibingelele sinamukele babukeli bentsese TV1 nabalandeli beinhlelo zonke nje siyathokoza emakhosini. Namhlanje siphumile seThekwini senkabeni yalo futhi iTheku. Ngihamba nodokotela abantu abambonile kakhulu enza imanga, enza imali ephume eboxini, enzela umama wabuya futhi wabonga. Kodwa abantu balokho bekhale njalo bathi lo muntu anikohlala naye phansi nikhulume naye. Dokotela sikunikeza ithuba ubingelele isizwe ubingelele ababalandeli bentsese TV1 okuqala sanibonani kune nifikile la yebo ba yebo kosibili abalandela benu nababukele nithi sanibonani kunina nonke njengoba ngibona la mina nje baba Zeriwa wangibona kulama video eqaleni yebo mkhulu kube namanje nje ngikhona la yes mkhulu ngifithe la ngikhona usho ukuthi vele ngisebenzela la esighodleni mkhulu abantu babonile yebo uwenza izimanga bebhekile kunjalo ke abanye bangakholwa ngoba bengingekho ngibuka ngamehlami namhlanje sithe siyafika siyintsese TV1 sizobheka ngamehlo ethu nesizwe sonke sibuka live lento ubuyenza uyenza abantu bebhekile kunjalo mkhulu namhlanje besikhuluma ngokuthi wena wenzani noma singakhuluma ukuthi wenzani namhlanje asiqale sikhulume ngokuthi nje wena ngoqobo lakho umkhulu ukwazi ukulaphani wenza ini yini engageji kuyena noma wenza imali kuphela mina ngiwenza noma ini umuntu as long as mawona inkinga yes mkhulu mangithi umuntu mawona inkinga usho ukuthi umuntu ophilayo uyena onenkinga yes ba izinkinga siyaphela umuntu mawungabe ushonele yes umuntu ophilayo unenkinga amakaze kumina okay makungabe udinga imali khona ngiyawakha akeze kuwena okay mkhulu umuntu olahlekelwe impahla uyayilanda impahla iyabuya 100% same day futhi umuntu ogula ngekhanda kuthi uvula wahlanya ekhanda nje uyamlungisa uyakwazi khona futhi ngiyakhona ukumenzela khona la izifo zesintu mkhulu uyakwazi ukuzilapha khona nakhona futhi yonke into makungabe unenkinga nje awusondele mkhulu umunye umuntu ungazibuza mhlambe ethi ubaba yebo mangibuze khuluma akayena la eMzansi umuntu angabuza isigodi usuka laphi noma usuka kulephi izwe just to understand baba nje eZambia baba Zambia khona engisuka khona okay umuthi osebenzisa mkhulu owakuphi waseZambia noma uyamixa mina ngihambe nje ama country kule Africa baba kuyohlanganisa lezi zinto ukuthi ngibe nazo okay baba yonke indawo nje nginyathele khona makukhona nje bangithume khona ukuthi lento niyifuna nizoyithola indawo yokuthi ngiyakhona ngiyazazi ngiya eCongo ngiya eNigeria ngiya eMozambique ngiya eBotswana as long as ukuthi kunento ngiyidingayo kuzo umalo usizo mkhulu mesikhuluma ngento okwazi ukuthi sangaphandle ukuthwaliswa ngiyathwalisa makungabe udinga ukuthwala uyamnika umuntu okuphatha umuntu okuthwala umuntu into uzothwala ngayo makungabe udinga yona ukuthi uthwale okay mkhulu kanti lokho kuzomela sivumelane nje ukuthi mina ngidinga ukuthwala mina ngidinga ukuphumelela
So kunama levels akufani. Akufane nalokho. Kunama levels ukuthi wena ufuna lokho ufuna lokho ufuna lokho. Kunama levels nje ukuthi mina wena ufuna kuphi umuntu odinga usizo. So mina lento uzoyicela kumina ngizocazela ukuthi uyakhona udinga isebenza kanje. Yes mkhulu, yes. So emva kwalokho uzoyikhethela ukuthi okay mina ngicela ukuthi ungakele imali bese ke siqedela. Okay. Ngiyakushiya ke ngiyakwezela imali ngiyakushiya khona. Mkhulu into esize ngawo iyona ke leyo yemali. Yebo njalo. Abantu December manje abantu banama plans for January. For January yebo. Unyaka uyaqala. Amen. Everyone ufuna into yokuqala phansi ka kunjalo ke. Mkhulu sibonile usenzela imali. Yebo. Sibhekile. Amen. Yes abantu bakhala bathi bengingekho kubona ngaso isikhathi leso. Namhlanje nginawe. Wena unami nje njengoba ngifisa ukubona isimanga nabantu la eMzansi sibakhombisa isimanga. Yebo. Usenzela lento yenze ngale video edlule. Abantu bathi asibona kahle. Mkhulu nginawe ke namhlanje. Amen. Lento obuyenza lapha ngicela usenzele futhi siphindele yona. Namhlanje sibhekile sinselo TV1 nabalandeli neTV yonke ibhekile ibuka. Kunjalo ke baba. So usenzele lento ubusenzile yona lesikhathi sa. Lokho ngizogwezela angithi nje nifuna nibone nani nikholwe nabalandelayo bayibonele bona yes mkhulu. Impilo vele ikhona. Yes ba. So makungabe kuzoba njalo akunankinga ngakhona nje ukuthi ngikuyezele nje nani nibone. Mbukeli wenselo TV1 ngihleli nodokotela njengamanje. Osikhombisa izimanga emavidini adlulile sabona futhi esenzela sibhekile. Amen. Inkinga besingekho thina bukhoma sinselo TV1 namhlanje sikhona esigodlweni sakhe esikhulu sila eThekwini mumdinga nje inombolo ebhalwe lapha ecingweni la phansi la screen isibhaliwe nokuthi umthola kanjani zikhona. Sikhona yonke into esifuna ukuyibona njengamanje into asenzele yona kwivideo edlule esikhombisa nabukhoma esakhela imali egcwele ibhokisi siyibonile. Babuza abaningi futhi bathi bafuna ukubona. Bambe kanjalo ke kunefoni engifuna ukubamba yona ke. Hello. Philo kunjani baba? Yebo. Yebo. U2 million wona yebo. Oh, okay, all right. Okay. Okay, alright. Akunankinga ke makungabe nje uthi ungakhona ukuthola lithuba lokuthi ungakhona ukushayela imoto uze la nayo le 2 million yami wena uthathe lokwakho. So makungabe nje uthi ubona usabhizi njengoba kule December ngakhona ukukusendela iaccount ungifakele khona le 2 million yami. Yebo kunjalo. Amen. Amen baba. Sokhuluma ke ngisabhize kancane. Amen. Khona ibhizi ningi. Umatasa umuntu obhizi. Uyena nje umuntu nje ngamsiza nje client yami lena. Siyabona mkhulu umatasa kakhulu. So uyabonga ke uthi imali ingenile ke. Umuntu angimaze nokumaze lo ngamsiza efoneni. Kodwa ubonga imali ukuthi imali ifikile ebank. Angithi ikho yangena wena ukhona. Imali emkhulu umuntu engayibuza ukuthi imali yakho mkhulu siyithatha khome esigodlweni noma uyakwazi ukuyifaka ebank. Mina ngiyakwenza konke. Okay, umuntu mengayibuza umbuzo ethi mengifuna imali yasebank ngenza njani? Yena ukudependa kuyena ukuthi singasebenzisana la bese ke ngene ebank. Kunemgomo yakhona esesigodlweni esingeke siyixoxe la ku-TV. Lutho. Njengoba wena uzela. Yes mkhulu. Angithi ungenile. Yebo baba. Yeah, kusho ukuthi naye futhi angangena la. Singakhona ukwenza lokho nje
okufuna uyakwazi ukufaka umuntu ngaphandle mhlambe othi ngise Cape Town ngise Eastern Cape ethi lo mina muntu le ngikhuluma naye manje engathi uyazi vele lento oyikhulumayo yes ba isiLondon. Okay ba isiLondon wangithumelela imali imigomo nembandela nekhuluma efonini ukuthi wenza kanjani yonke into sakhuluma efonini wanginikeza ama bank details akhe konke kuhamba kahle ke nawe nje uyabonga uyancoma njengamanje manje uyancoma ukuthi ubuya ebankini manje imali uyitholile. Hayi cha siyathokoza mkhulu. Amen. Awusikhombisa isimanga lesi abantu abafuna ukusibona. Kunjalo ke baba khona nje ufuna ukulungisa khona ke ukuze ukuthi nani nje niyibonele nje ukuthi mawungabe kunabantu babuza imibuzo uzokhona ukubaphendula. Bebona abantu cause abantu bafuna ukubona lento wayikhombisa umama laphana. Yes. Bafuna ukubona ngikhona. Nje umuntu kade ngemdinga yona. Yeah. Uyena. Ngombona yena ke. Umenzi uyimanga lo. Uyena nje umuntu osizayo. Uyena menzi uyimanga lo. Mina nginesanje kuphela kodwa umuntu osizayo uyena. Isanje zona enginazo mina but umuntu osizayo nango. Usebenza kanjani mkhulu? Sikhombise. Lokho okunye ngeke ngimvezele njengoba ngithi social media la. Imali emkhulu. Wenza imali kuphela noma uyadonsa mhlambe uyakwazi ukugcaba umuntu ngaye mhlambe lona nje uyadonsa makungabe ngiyamthumelela. Okay. So umuntu othi mina ngine business. Yebo. Wamthinta ngale mpahla le noma wamthinta ngale scoop lesi uyaphila. Uyaphila akuna nkinga. Wamgcaba ngale scoop lesi uyaphila. 100%. Kodwa futhi siyakwazi ukwakha imali. Sona vele siza kwakha imali. Mkhulu sikhombise esebenza. Amen. Sifuna ukumbona. Amen. Nakufaka sebafikile bafuna ukubona umsebenzi wakho nje bavezele umsebenzi vela mangithi Abdi Bernard baba ngisho lo umbiza ngegama mkhulu Abdi Bernard lo. Okay mbaba yes Uyena nje osizayo vele Abdi Bernard uyena ke umbiza so namhlanje awuthi ngiweze naleli bhokisi leli sokhona ukuthi siwezele khona leli silibhekile njengamanje manje leli mina ngicabanga ukuthi into izoba right siwezele kuleli bhokisi. Okay kulungile ba mkhulu osikhombise ukuthi kahle kwenzeka kanjani mesakha imali uzokhweza ukuze uthi nani nibone. Yes ba senikhona la. Yes mkhulu. Yebo kunjalo ke. Ngiyathatha leli bhokisi ba. Leli likhulu impela leli. Ilona liyasinda futhi njengoba ngibona kanjena. Iyona abantu into abayifuna ukuyibona leli bhokisi elikhulu kangaka uthi imali igcwala kanjani mkhulu leli bhokisi leli. Samanje ami la kuzokuthi mina ngiyeze lento niyifunayo nize niyibone. Yes ba. Yeah. Okuqala ngizothi mangithi ngilivule nje ngabavezela labantu ukuthi kunani khona lapha ngaphakathi. Okay mkhulu ibhokisi le-empty salibona and senze live la asicisha ngalutho. Kunjalo. Asicisha incamera. Kunjalo. Senze live la. Yes mkhulu. Alright. Ngithe uyena usiza kangethi. Yes ba. Abdi Bernard lo. Yes ba. Okay alright baba. Yangena ke. Nalisa khona. Ngithi ngifuna ukubona imali baba. Yebo ba. Yebo ngidinga imali. Hambani. Baba. Yes Lento bayifuna abantu kuyibona imali. Angithi? Yes ba. Asikhathi siyabakhombisa yonke into oyenzayo. Angithi yona lento ngiyifakile mina. Yebo ba. Angithi yona ngiyakhipha ke manje. Angithi sona. Yes mkhulu. Kusa ems namanje. Alright baba. Kusa ems namanje ba. Kuna kinga baba.
Awuthi ya angithi njengoba lesiweza uzoba ingadi ngiwezela mina ngethwa la. Yebo baba. So ngizosibhala ngegama lami kuzokuthi nibone nje ukuthi kunebani la. Imali yamkhulu ubhala igama lakho Umkhulu ephepheni. Yes. ukhuluzeliwa ngithi. Yes baba. Ngiyabeka la. Imali ekumuntu lesikhuluma ngayo la. Eyami leyo. Lesenza manje yakho kodwa kumuntu obukayo ekhaya ozofika la eclient imali ibhala. Yes baba. Ngiyakuzwa baba. Kunjalo ke. So makungabe sikuzoba sekunjalo ke ngiyalivala ke ngiyalivula 1 2 3 Akithi niyabona baba. Yebo baba. Akithi niyabona baba. Yes mkhulu. Ngiyavala ke baba. Yes baba. Amen. Siyamboza. Siyamboza ke. Asikhathi. Lento ngidingayo ukuthi nje uthi bakibele bona ibathumele nani nisabona. Uyangizwa? Yes baba. Ukuthi uthi nani nibone ngibathumele bona ukuthi bahambe bayolanda lento. Yes mkhulu. Yes. Ukuthi nani nibone. Siyalinda lapho ke nje ngizokutshela ukuthi sebabuyile bona. Ambani. Baba Mkhulu. angithi nje sizela ukuzokhanda imali kuleli bhokisi baba lona nje umuntu mawungabe udinga imali ngizomsiza nale noma makufika noma bani. So iyona vele lento ngifuna ukuthi nje bayibone ababukeli nabalenda labo ukuthi into yakhona Asikaze sikhathe mkhulu. nje ikhona vele. Si live asikhathile. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yes baba. So Sobona isimanga namhlanje. uzobona khuleka baba. Sobona isimanga into ade sifuna sesizoyibona. Ukuthi nani niyibone ukuthi vele lento le ikhona. Mkhulu. Amen. Ngakhona ukuhlala phezulu kwayo. Ngahlala mina ngithi. Ungahlala mkhulu ayikho inkinga. Ziyosebenza insizwa uyithumile. Akunankinga lapho kuleka. Ngizokuphila masebenzini. Yes baba. Baba. Basengeleni baba. Babu wena. Basengeleni baba. Hayi noma ungama la akukho lento kuyenzayo. Basengeleni bona baba. Ngizokuphela mabefikile emnyango. Senkhona. Amen baba. Mkhulu. Amen. Ngiyabonga. Mina abafana bafishane baba mina bahamba nomoya. So bona nje basiza nga umuntu kuzothi aphumelele. Yes baba. Uyangizwa ukuthi ngithini baba? Ngiyakwazi mkhulu. So umuntu makungabe usekuthi nje atholele usizo la. Sizozothola. Lento nidingayo ngithi imali. Ombilangileni amaliwo. Atawule. Tembo wapala mazaza. Oh, ama. Ombilangileni amaliwo. Atawule. Tembo wapala mazaza. Usakhona baba? Khona mkhulu. Usakhona baba? Yebo mkhulu. Usakhona baba? Bafana bafishani baba. Ozani sondele. Nizokuthi nje ababukeli nabalandelabo bayibone lento bayidingayo ukuze ukuthi bona
mabafika kusasa baze la nenhliziyo ukuthi bafunani kuzokuthi umuntu aphumelele. Yes mkhulu. Uyangizwa? Yebo ba. Lento siwezayo la irife ukuthi nawe niyibone umfakazi wami uzoba wena. Ngikhona ngibuka phambi kwakho. Angifuna ukubaveza nje abafana bafishana ngithi ku social media la. Yes ba. Ngenxa yokuthi kunesidingo sokuthi nje ungakuvalela nje account yakho. Yes mkhulu. Ngeke irun into esabiza abantu. Yes ba. Yes ba. So but makungabe udinga ukuphumelela ungabathinta abafana bafishane mina ngiyakwenza lokho. Asikaze sathinta la mkhulu. Usugijimile wababiza futhi bafika. Khombisa umlaleli noma umbukeli wenseso TV1 ukuthi la sesitholeni njoba ubugijima nje ubiza insizwa. Yes. Akuna nkinga la. Angithi ufuna imali baba. Yes ba. Iyona niyifunayo angithi. Igama elibhaliwe elakho la imali yakho lozoyibiza la kodwa umbukeli kuyobhalwe lakhe igama. Elakhe ligama lisoba khona. Mkhulu. Sengiqedile mina. Sikhombise baba singaze sikhathe. Ngifuna abantu bebone singakhathanga nginaloko sicishe nje mkhulu. Yini le? Dokotela. Yini le? Mangabe niyangibuza nje leli phepha lami ngineshow ukuthi la ngizolithola. Libhale igama lami. Leli obulifakile elibhale igama lakho omkhulu lisakhona. La imali esho ukuthi ize kusibanibani le. Angithi nali le phepha. And usasikhombisa, usasivezela. Angithi lona. Dokotela. Ngithi lona. Nali salibona manje. Yes mkhulu. Iyona lento ngihlalele la baba. Ukuthi umuntu uma udinga noma yini imali esheshayo ngisho 10 rand nayo. Lenye mali. Khona gazi la? Alikho mkhulu awukaze wenze lutho eyigazi usikhombise umsebenzi sibhekile. Nayi nje imali. And ushilo uthi imali efuna wena le. Efuna umlaleli uzosho ukuthi ufuna malini. Ufuna malini mina ngiqala ku 10 million kuya phezulu. Sakhe imali. Wakha imali. Mawuthola 10 million rand uyankokhela ke u2 million rand. Mkhulu. Yebo. Isimanga leyo sabantu basibonile sisenza. Yebo kunjalo. Kwafika umama wabonga. Amen. Njengamanje efuna ukuyibuza kuwena ukuthi ofuna ukuthinta noma ofuna lento athi siyibona manje. Lele mali leyo. Ofuna imali le oyakha wena ebox. Iyasukuma iyaphezulu yagcwala le mali. Iyagcwala kuya phezulu. Ibhokisi leli mkhulu abanye abantu benza amakhalibhothi benza leli bhokisi leli liyagcwala balibone futhi ligcwele abantu. Lena leli liyagcwalisa makungabe kune imali niyidingayo kuze ligcwele ibhokisi. Bangakholwa igcwele imali. Namhlanje sikubonile uyenza ukukhoma mkhulu. Kunjalo ke baba. Angithi nayi nje imali. Umuntu oyifunayo ke le mali mkhulu ukuthinta kanjani? Lo muntu ungifunayo le imali baba iphone number zami izofela khona lapho yena escreenini baba. Escreenini uzongifonela okanye ku WhatsApp iyona vele ngitholakala ngayo ke. Makungabe uzongifonela makungabe nje ukuthi uzongithinta ku WhatsApp. Yes baba. Umuntu uzongithindayo abe ne serious yokuthi nje bayidinga le. Uyayifuna le mali le. Njengoba abanye abantu babukela kancane ivideo ingakaqede bafele bathatha inamba bafone bangibuze lento akuboni into enziwa la kunani. Namhlanje sikuvezile ukwenza la ekhaya. Uyangizwa baba? Sikuvezile ukwenza la ekhaya. Laba abantu nje ufuna ukuthi babukele kahle ke bay understand lento le ukuthi vele into ikhona iyona. And imkhulu imali le. Umunye umuntu angathi amaphepha imali le. Nayi imali impela. Imali. Ngabe nje ukuthi angithi lo mama ngamnikeza ithuba lokuthi athathe 200 rand. Yes. So mina ngizothi kuwena nje thatha 100 rand. Ungawusebenzise namhlanje. Lona subeke. Ubeke ubone kusasa ukuthi uyenyamalala yini le 100 rand ngikunike yona ukuthi ngeke ifike kusasa yini. Mkhulu njengoba sisho mawungabe imali yangempela niyibuka kanjani but mina bangibhekisa kanjena le. Imali impela mkhulu, imali impela nje. Iphepha nje le mali serious ba. Mkhulu, amen. Abantu abakuthinte. Siya ku January abantu abafuna into yokuphila, abantu abafuna imali yokuphila. Abantu abebekhala belokho bebuza ukuthi ubani umakoya kwakhe nemali. Nangu udokotela njengamanje uyasho ukuthi imali nibonile asikazi cishe
sibhizi ifoni iyantanta kanje Kunjalo. asikaze sicishe lutho kodwa imali niyibonile kunaloko uhlala yena phezulu ebhokisi Nayi. kwaphuma imali nayi imali iyona nayi imali iyona mbukele Nselo TV1 nawo umlandeli weinhlelo zonke zeNselo TV1 mlandeli osathokoza emakhosini nangu dokotela amen uthi imali mofuna imali la ekhaya iyenzeka amen usendaweni eseThekwini usebenzela eThekwini usebenzela eThekwini la ila isebenzela khona umkhulu inamba zakhe ezila zibhalwe escreenini escreen izo uyena ke umuntu ke lo nayi imali nayi phansi nayi ibhokisi liyagcwala leli mawuthi awukwazi wabona amavideo akhe adlule bhekisisa kahle uzobona amavideo anawo ubuka imali egcwala ibhokisini la ubone umkhulu owenza ngempela umsebenzi futhi uza umuntu ebonga kuyena ethi ngiyabonga mkhulu ngento ongenzele yona dokotela sibonga ithuba ngiyakwazi umuntu obusy kugcwele kunoline ngaphandle kodwa mkhulu lo msebenzi osikhombisana namhlanje iwona umsebenzi bofuna ukubona abantu lo ukuthi cha nangu umfowami ngathi uhleli nawo dokotela ngaye wayenza futhi imali ngikhona ngibhekile nayi usabhekile nje le mali so dokotela inombolo ebhala ecingweni umyalezo wokuvala nje ufanele ukutshela abantu ukuthi cha singavalisa kodwa ngiyavalisa umuntu makungabe udinga le mali ukuze ukuthi nawe ngekukhandele imali uyithole kudlula kuleyo yes noma kuqala kule 10 million engisho ngayo ke umuntu makahlanganise imali engango 25,000 rand umsebenzi uqala lapho uzowezela umsebenzi wakho awungikhokhele le 25,000 asizwaneke lapho yes ba kune iprocessing ithenga ngayo izinto mayilana ukuthi ngikwezele umsebenzi ngegama lakho lo esubona manje owemali yes ba ukuze ukuthi nje ngelongise yonke lento le 25,000 uzothenga ukudla kwabafana abafihlani uzothenga ini le udingekayo ukuze ngikhulume nabantu bhatale yonke into le ngeze shortcut nje kungakho ifike incane but mafika into iningi kune process nje ukudlula i1 hour uyangizwa lento yes mkhulu yes so lokho nje ukuthi umuntu mawuza kumina akaze ne 25,000 noma ngimsize efoneni kuyakhonakala imali ethola ebank imali othola engine nakhona uyaphumelela baba mkhulu amen singamnika umuntu irecipe ukuthi uyenza kanjani into oyenzayo kodwa ekugcineni ithi into esifunayo ukubona lakho nawo iyona lena ey utho alifihlwe lutho there's no tricks ibhokisi kunjalo ke baba kodwa nayi imali iyona mkhulu yebo ayisiyabonga mfowethu amen